Wengenza ukuthi nginibiyele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Art. Mina ubuqala ngana kule channel iqinisekisa ucenzele usubscribe. Thola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Zimkhalele ke owesilisa otholakala ke nemoto ke entshontshiwe. Le moto ke intshontshe endaweni yaseMpumalanga. Njoba ke kuvele ke izolo ukuthi kunemoto ke elahlekile eMpumalanga. Abanikazi baleyo moto ke bapostile enkundleni zokuxhumana beveza ukuthi balahlekelwe imoto namhlanje ke yasiyatholakala ke eGoli. Njoba uzibonela ke kulesi sithombe yena ke mfethu lo oboshiwe otholakala ke nale moto tholakala ke isihliphizwe kanje yacuywa kamaphathi bayishiya ke inje ile moto ke wenganza izindaba ke lezi ezingezinhle ke ezenzeke ke kule moto nakumnikazi wale moto. Ubugebengu ngebudlangile endaweni ezakhele ke leya ndawo njoba ke uzibonela kukanje. Bafethu sengathi ke nengaphepha ngifisa ukuthi ngizovola khona umbono wakho uthona ngicabangani ke ngalolu daba.